Advisor. Sanibona siphinde sinibingelele ku-part 3 kaCandice la esiqala khona e-ofisini lika-Jim Cryer owayeseyisola ngesikhathi uCandice simbone segqoka. UJim wayehleli kusofa eseyisola eseyithwele ngisho izandla ekhanda. Candice watshela uJim Cryer ukuthi kusasa ekuseni ufuna imali yakhe $100,000 nemoto yakhe eyisihlahla esibovu, kungenjalo uzothatha leya recording ngayo unike izintatheli. UJim Cryer watshela uCandice ukuthi ngeke ngiyenze leyo nto. uCandice watshela uJim ukuthi akawukhiphe lo mqondo wakhe okuyitshela ukuthi ngoba nakhe nemali sezokwazi ukucontrola yonke into. Ethi uCandice uyobacontrola bonke, mina ngeke kulunge. Ethi uCandice ngifuna ukuprovela ukuthi uzogcina uyithengile le moto eyisilahla nalo $100,000 uzonginika. uJim wathi kuCandice kusho ukuthi awungazi ukuthi ngubani. Wathi uCandice ngikwazi kahle ukuthi ubani futhi kade ngaqala ukukucwaninga. Baphikisana isikhathi eside besabisana ukuthi omunye uyingozi kunomunye. uCandice watshela uJim Cryer ukuthi uma uqhubeka nokuba nenkani uzogcina uphelelwe isikhathi, waphuma wahamba uCandice. uCandice wathi esenyuka ngamastebhisi wamisa uWyatt. uWyatt watshela uCandice ukuthi ungacabangi ukuthi angiyazi njalo emkhubeni yenza nobaba ngoba ngiyayazi. uCandice wathi kuWyatt phoma wazi emkhuba yethu kungenzeni mina ngikushayela izandla ngoba ngiphuma esitadi sikababa wakho bengiyofunda mina. Wathi uWyatt kuCandice msukuqamba amanga ubungayeli kuyofunda beni-heavy sex. uCandice wathi kuWyatt awuhambe utshele nobaba wakho leyo nto. Wathi uWyatt ngizohamba ngomtshela naye. Wathi uCandice mtshele manje nangemva kwakho ngesikhathi kuqhamuka uJim. uWyatt wathi ubheke emuva wathola ukuthi ngempela uJim umile emva kwakhe ebuza kuWyatt ukuthi yini ofuna ukungitshela yona Wyatt. uWyatt wabanjwa amalimi. uJim Cryer wabizela uWyatt e-ofisini lakhe bangena e-ofisini likaJim. uJim watshela uWyatt ukuthi doti muni lo kade utshela uCandice ngoba ngikuzwile. uWyatt watshela ubaba wakhe ukuthi uyaxolisa ubehlalisa uCandice yena. uJim Cryer ebuza kuWyatt ukuthi ucabanga ukuthi ngingafebela uma wakho mina ngilale nengane engango-Amanda engimzalayo. uWyatt Cryer wayengayekeli ukuxolisa kubaba wakhe uJim. abuye athi uWyatt kodwa uCandice ubesela e-ofisini likababa wakhe isikhathi eside kanti nomnyango ubukhiyiwe. uJim Cryer watshela uWyatt ukuthi ubefunda uCandice enza lento eyakuhlula wena. Ethi ngoba wena wakhetha ukuba umdlwembe wadla iy'dakamizwa kade sasekunika amathuba sinoma wakho. uWyatt wayexolisa kubaba wakhe ethi yena usehlukene ney'dakamizwa. ethi uJim akakuphruve phela lokho ngokuthi angahlezi egadiwe 24 hours. uJim Cryer wabamba uWyatt wamsondeza wamtshela ukuthi uma ungake uphinde wenze icomment ekanje ngegama lami ngiyokunqamula wonke amalungu omzimba, phuma futhi la e-ofisini lami. waphuma wahamba uWyatt. uWyatt wayephuma e-ofisini likababa wakhe engathi usefuna ukukhala wazohlala kusofa. uJeffrey wambuza ukuthi uright yini. wathi uWyatt hlukana nokungithinta uma ukhuluma nami ngibuze ngomlomo. uJeffrey waxolisa kuWyatt wamtshela ukuthi ngeke samthinta. wasukuma uWyatt wathi kungakuhle uma ungenze njalo. uJim Cryer wangena ekamereni lakhe ngesikhathi unkosikazi wakhe uCatherine embuza ukuthi uzosingenela yini lesa sikhundla sikaGovernor abake bakhankasela ukuthi kufanele asingenele ngoba kwathi uyaqualify. uJim watshela unkosikazi wakhe uCatherine ukuthi akahlukane nokuzenza ngathi uzomjabulela maseyilunga lephalamende ngoba uyamazi akayifuni leyo nto. wathi uCatherine mtshele uba ukuthi ngeke ngijabule, ngingakujabulela lokho kodwa okungicasulayo ukuthi wena ufuna ukukhula. uCatherine ebiza uJim ngekhehle elidala elizenza ingane encane. ethi uCatherine ngoba kuyimanje nje ngenxa yabazali bami ngoba mhla ngiqala ukuthandana nawe ubuziro ongenalutho. uCatherine Cryer wangena embhedeni wathi uthi uyangena noJim uyamjoyina. wamthethisa uCatherine embuza ukuthi uxoshwe yini kusofa. ethi uCatherine usuqale nini ukulala noma embhedeni wena phindela kusofa la ulala khona ngoba kuyimanje unuka iperfume yeyifebe eshibhile. uJim Cryer wancenga uCatherine ethi ucela ukulala embhedeni namhlanje ngoba uphethwe iqolo libuhlungu. uCatherine wabuza kuJim ukuthi lingahlala kanjani lingabe buhlungu iqolo ngoba nozipho wakhe awuvaleki ubhizi wehla wenyuka namantombazana amancane. uCatherine watshela uJim ukuthi into ongayithatha wena la ungathatha umkamelo wakho ushone khona kusofa wakho. washwabelala uCatherine. uJim wawuthatha ngempela umkamelo washona khona kusofa wakhe. mase sibuyele emzini kaHannah Young wayebuka amaphepha ey'kweletu ngesikhathi kungena indodana yakhe uBenny etshela uma wakhe ukuthi akahlukane nokubukana nezinto ezizomphathisa ngestress. uHannah watshela uBenny ukuthi siphila ngazi iy'kweletu. wathi uHannah kodwa kumjabulisayo ukuthi indlu yakhe i-mortgage ikhokheliwe. uBenny wathi kuma wakhe nayo bezama ukuyosayina i-contract nabanye bama-breakdown ama-tow truck. ethi uBenny banginqabelile bathi angiqualify ngoba ngine-tow truck eyodwa kufuneka umuntu onama-tow truck amathathu kuya phezulu. uHannah wabuza kuBenny ukuthi akabe ngani ne-partnership nomngane wakhe uMitch Malone. wathi uBenny kuyafana ngoba nemoto kaMitch eyi-breakdown iyodwa. uHannah watshela uBenny ukuthi angalilahle kodwa ithemba wavalelisa naye sehambe eyolala. wathi sehambile uHannah seyolala uBenny wakhipha enye incwadi ebhaketheni yesikweletu sala yikhasi e-mortgage ayifihlela ukuthi uma wakhe angayiboni. wathi uma eyivula uBenny leyo ncwadi wethuka kakhulu ukubona ukuthi kanti isikweletu sala yikhasi e-mortgage lesasijabulela uma wakhe ukuthi sikhokheliwe asikhokheliwe. endlini ka-Amanda besafunda noCandice wajikijela phansi incwadi u-Amanda. uCandice ebuza ku-Amanda ukuthi uyijikijelelani phansi kabuhlungu kanje incwadi. wathi u-Amanda ukuthi yena
yonke lento akayizwa ngoba kadalwanga wahlakanipha njengoCandice. uCandice wazama ukuncenga u-Amanda ukuthi enze njani ukuze a-understand, kodwa naye uCandice wagcina ehlulekile. u-Amanda watshela uCandice ukuthi kwayena kwasekuqaleni wayevele engakuthandanga ukufunda ilokho. uCandice wabuza ku-Amanda ukuthi kanti wena uyithathe kanjani iy'fundo zezomthetho. u-Amanda watshela uCandice ukuthi yena wayephoqwe abazali bakhe ukuthi akafundele ilokho. uCandice watshela u-Amanda ukuthi baba wrong abazali bakho, yena kufanele uyikhethele into oyithandayo. Ethi uCandice ka-Amanda kumele abaqonde abayitshele ngoba ivumelekile lento abayenza. Bathe besakhuluma ngokukhala iselfoni kaCandice, uCandice watshela u-Amanda ukuthi lo muntu omfonelayo ubhuti wakhe uBenny. Wathi uCandice ngeke azamphendula ubhuti wakhe uzomsiba ngesikhathi u-Amanda encenga uCandice ukuthi akayiphendule ifoni. uCandice nangempela wayithatha ifoni waphuma nayo seyiphendulela ngaphandle. uBenny wathethe sethethe uCandice ethi kuyimanje ubereceive incwadi eqhamuka ebhenki ukuthi imortgage yendlu ayikhokheliwe. Ethi uBenny okubuhlungu ukuthi uma wabe uyajabula ujabulela ukuthi imortgage yendlu ikhokheliwe. Ethi kanti uCandice wenze njani ngoba phela ngakunikeza imali wathi uzoyikhokhela imortgage yendlu. uCandice watshela uBenny ukuthi bengisazokuchazela ukuthi kwenzakalani into ebesisazoyikhuluma nawe leyo. Kodwa uBenny ngendlela ayicasuke ngayo ethethisa uCandice ethi pho usiqambelelana manje ukuthi uyikhokhelile imortgage. Ethi uCandice kuBenny ngicela ungilinde kancane ngiseyinhlelweni zokuzama yona imali. Ethi uCandice futhi ngizothola imali enkulu khululeka. Ethi uBenny sengiqala ukumbheliva kuma ayikubiza ngescam. Ethi uBenny ngoba uma wabuhana wamnikeza imali for ukuthi ayokhokhela imortgage. uCandice wakhala ngesikweletu ayifuna ukusikhava ethi uzobulawa abantu, ethi uzoyibuyisa ngoLwesihlanu leyo mali. Lolo Lwesihlanu sewayadlula 5 months wonke. Ethi uBenny Candice bangaka uLwesihlanu badlula wangayikhokhanga leyo mali, ungangitsheli lutho futhi nami. Ethi uBenny Candice mawucabanga ngacasuka kanjani umama ingezwa kuthiwa ngenzele wena ifavor ngemali yakhe. uCandice watshela ubhuti wakhe uBenny ukuthi akarelax, kusasa ekuseni imali izobe isikhona. Mase sibuyele ofisini lamajaji, uDavid Harrington wayekhuluma nodetective ayekade emthumela ukuthi enze research ngoCandice Young. Lo detective watshela uDavid ukuthi uCandice akana criminal record akaze aboshwe. uDavid ebuzisisa kudetective ukuthi uyenzisisile research, waqinisekisa udetective kuDavid Harrington ukuthi uyenze yonke research, wathola ukuthi lo Candice akaze abhekane nengalo yomthetho. uDavid Harrington watshela udetective ukuthi akenze uphenyo oluqinile abhekisise nokuthi uzalwa ubani uwubani lo Candice, ethathole konke neyangekhaya asuka kulona nabazali bakhe. udetective wathi ngenze research engaka njengalo Candice, uwubani lo Candice wenzeni. ijaji uDavid Harrington watshela udetective ukuthi akubalulekile ukuthi uwubani okwamanje, bathe kufanele akwazi udetective ukuthi uCandice uyinkinga edinga ukuxazululwa kuphela. Besakhuluma kanjalo kwangena uJim Cray ofisini likaDavid Harrington. uDavid wa-introduce lo detective kuJim Cray emtshela ukuthi uyena ozokwenza uphenyo ngoCandice. uJim watshela uDavid ukuthi uyamazi lo detective, nodetective wathi uyamazi uJudge Cray. Lo mseshi waphuma wavalelisa eshiya lamajaji womabili. Esehambile lo detective, uJudge Cray wabuza kuDavid Harrington ukuthi umsebenziselani lo detective ngoba akamthandi. uDavid Harrington wathi vele wena Jim umthetho wakhe akekho umuntu omthandayo. Ethi uDavid ngikhethe lo detective ngoba ngiyamazi uyawushaya umsebenzi wakhe. Ethi kuzomela siframe uCandice njengoba ungena i-criminal record, sizomsulela ngecala lento angayenzanga. Ngekathi uDavid Harrington ebuza kuJim Cray ukuthi usekhona noCandice emzini wakhe, wavuma uJim. uDavid ebuza kuJim ukuthi uhamba nini, wathi uJim uzohamba namhlanje. wathi uDavid kungcono, wathi uJim ayikho into engcono ngoba kupheleli lapho. Kodwa uJim esikhundleni sokuthi achaze wayelokhu ebanjwa wamalimi. wathi uDavid khuluma Jim, kwenze njani? wathi uJim Cray uyamqala umuntu ofana noCandice oyimelayo nento yakhe. Ethi uJim Cray bengemthatha kancane uCandice kodwa kubuke ngathi uzogcina engiketulile. uDavid watshela uJim ukuthi usuyangididisa manje Jim, kodwa-ke futhi uma ubona kanjalo-ke sengingayoyikhipha leyo mali semnikele $100,000 wakhe bese simthengela leyo moto eyisilahla ahlukane nathi. wathi uJim angisho kanjalo ukuthi simkhokhele, cha ngeke ngize ngimkhokhele. wathi uDavid noma ngingasakuqondi ukuthi umephi kodwa msho uyayazi into oyenzayo. uWyatt Cray esekhishini lakube ethi uvula ifriji wahlangana noHannah. uWyatt wabingelela uHannah wasemtshela ukuthi ulambile. uHannah watshela uWyatt ukuthi akalinde kancane useyeza uSelini ozomenzela ukudla. uWyatt watshela uHannah ukuthi ngeke asakwazi ukulinda uSelini ngoba ulambe manje. uHannah-ke wagcina esemenzela lokho kudla kodwa uWyatt waqhubeka watshela uHannah ukuthi kubuhlungu emhlane. uHannah watshela uWyatt ukuthi akabone udokotela, wathi uWyatt umbonile udokotela wambhalela i-prescription yalamaphilisi lawo ekumele ayothengwa. ethi uWyatt ucela uHannah ukuthi ayomthengela wona lawo maphilisi. ethi kodwa lawo maphilisi kudingeka abe yimali engango-180 akanayo. ethi ucela uHannah amboleke, wathi uHannah akanayo imali engango-180. ethi uHannah ngizokucelela kuma wakho uCatherine. wakhuza kakhulu uWyatt uHannah ethi angayenzi leyo nto. khona lapho wafika uCatherine ngesikhathi ebuza kuWyatt ukuthi uzofunani la ekhishini. wathi uWyatt ulambile. wathi uCatherine akabekezele uyeza uSelini uzomenzela ukudla. wathi uHannah uthe ulambe manje nami bese ngithi ngiyamenzela ukudla. wathi uCatherine cha khululeka, uzodlala lona Hannah, uzokwenzelwa uSelini. uHannah waqhubeka watshela uCatherine ukuthi futhi nale ngane yakhe iyagula. ngenkathi uWyatt ezama ukuthulisa uHannah, waqhubeka uHannah watshela uCatherine ukuthi uWyatt ubedinga i-prescription yamaphilisi awabhalelwe udokotela, kanti nalawo maphilisi ayabiza u-180 wonke. wacasuka uCatherine ethethisa uWyatt ethi usayiphinda namanje lento yakhe engakukhuzela yona ukufaka abasebenzi bami kulezi zidakamizwa zakho. wathi
uCatherine njengoba ngikutshelile hana ukuthi ungazodlala lo, ungabe uyikholwa into eshiwo uWyatt. Ethi uCatherine njengoba ungenile nje emsebenzini hana, ungena esikhundleni semaid ebengiyixoshile nayo, ebese ngiyinike ama-warning amaningi ngokuthi ithengele uWyatt amaphilisi e-heroin. Ngaze ngagcina sengithi uSelina akangifunele umuntu wangitholela wena. uCatherine watshela uWyatt ukuthi akatshele uHana ukuthi uyaxolisa. uWyatt waxolisa kuHana. Khona lapho kwangena uJeffrey ngenkathi uCatherine ebona uJeffrey wamthethisa, ethi ngabe Jeffrey yona into esikukhokelela yona le, ngoba phela uyazi ukuthi kuwumsebenzi wakho ukuthi ulusane noWyatt umgade la aya ngakhona njengoba esecishe waphathisa uHana amaphilisi. uJeffrey wayengayekeli ukuxolisa kuCatherine, wayesethethe uCatherine ethi banganqamula kwa-contract leyo ngoba iningi kakhulu imali asebeyikhokhile. uJeffrey eqhubeka nokutshela uCatherine ukuthi uyaxolisa ngeke liphinde lenzeke lelo phutha. Ngendlela ayithetha ngayo uCatherine wagcina esecasuka naye uJeffrey, esetshela uCatherine ukuthi naye uWyatt bekuse-early kabi ukuthi usengeze ekhaya, bekungafanele eze ekhaya. uCatherine wathi bekumele phela uWyatt eze kwi-birthday kababa wakhe. uJeffrey wayesecasukile watshela uCatherine ukuthi vele i-birthday bekuye kababa wakhe bekungeyona kaWyatt. Ethi uJeffrey besingekho nje isidingo sokufika kungazalwa yena. Wasuka lapho wahamba uJeffrey esecasukile. Eromini ka-Amanda amantombazana ayesepakisha sebelungiselela ukuphindela e-rest, kodwa u-Amanda wayebatshela uWyatt noJeffrey noCandice ukuthi yena akasafuni ukuqhubeka nalezi zifundo azenzayo. uCandice watshela u-Amanda ukuthi akatshele abazali bakhe, ethi kodwa uma usaba ngikhululeka ngizobe ngikhona nami ngikulekelela ukuthi ubatshele. Sizoqala ngokutshela uma wakho bese sidlulele e-ofisini likababa wakho uJim. uCandice wathatha u-Amanda wathi abahambe bayokhuluma noma wakhe manje. Kwathi uCatherine esesendlini wabona amantombazane esengena. u-Amanda Cryer watshela uma wakhe uCatherine ukuthi akenzi kahle kwi-law school. Ethi u-Amanda futhi angicabangi ukuthi cause engizoqhubeka nokuyifundela lena. Wadideka uCatherine. uCatherine wabuza ku-Amanda ukuthi ngabe uCandice okuhlohla ukuthi uzokhuluma lento oyikhulumayo. Waphika uCandice. uCatherine wabuza ingane yakhe u-Amanda ukuthi yini la efuna ukuyifundela. Wathi u-Amanda ufuna ukufundela ukuba yi-fashion designer. uCatherine watshela u-Amanda ukuthi u-3 years wonke e-college u$700,000 US. Ethi leyo mali ishoda ngo-300,000 kuphela ukuze ihlangane imiliyoni. Ethi uCatherine akukwazi nje ukuthi ngavele icwile kanjalo ngoba nakho usuzwana noCandice wena bakutshela izinto uzenze. uCatherine watshela u-Amanda ukuthi uyathanda uthande uzoqhubeka nezifundo zezomthetho. u-Amanda wavele wakhala watshela uma wakhe ukuthi vele wena ma ngiyakwazi ukuthi uyangizonda, angazi bengikhulumelani nawe ngoba ngabe ngikhulume nobaba. uCatherine watshela u-Amanda ukuthi ngisho ungaya kulowo baba wakho kodwa mina lo imina engiyisinqumo sikababa wakho. Ethi uCatherine into engiyishilo mina uJim ngeke azayiphikisa. uCandice wathi esehambe passage wamenyezwa uWyatt wammisa. uWyatt watshela uCandice ukuthi ubuyiqaphele into osuke uyikhuluma no-Amanda ngoba u-Amanda uwake futhi usensitive uyashesha nokuzwela. Ethi uWyatt u-Amanda uthandwa kakhulu uJim ubaba wakhe. Ethi ungayenzi into ezohlukumeza u-Amanda ngoba uyawabona lapha ama-true colours kaJim. Waqeda ukusho lawo mazwi uWyatt wahamba washiya uCandice kanjalo. uDavid benoJim bathi besahlele e-ofisini likaJim kwangena amantombazane u-Amanda ahambisana noCandice. u-Amanda watshela uJim ubaba wakhe ukuthi ucela ukukhuluma naye. uDavid Harrington watshela u-Amanda ukuthi benobaba wakhe babhizi. u-Amanda watshela uDavid ukuthi kubalulekile. wasukuma uDavid esethi uyophuma wammisa u-Amanda wathi angahambi uDavid Harrington benoCandice ngoba ufuna babe ofakazi. u-Amanda wabatshela ukuthi ufuna ukuba i-graphic design. wezwa lokho wasukuma uJim wathi ngeke yenzeke leyo nto, wena uzofundela ukuba ummeli. uDavid wabuza njengoCatherine ukuthi naye ushintshiswe uCandice no-Amanda. u-Amanda watshela uDavid Harrington ukuthi uCandice akahlangene nalento. uJim Cryer watshela u-Amanda ukuthi uyathanda uthande uzokwenza izifundo zezomthetho. u-Amanda wakhala ebuza ubaba wakhe ukuthi kungani kungabi khona umuntu osesayidini lakhe. u-Amanda watshela ubaba wakhe ukuthi kungcono baba ngoba uyangazi ukuthi ngibanjani uma ngicela into ngingalalelwa. wasuka lapho u-Amanda waphuma wahamba. esehambile u-Amanda uJim wabuya wathethisa uCandice wathi imisebenzi yakho yonke le. wathi uJim kuDavid ucela bashiye kancane benoCandice waphuma wahamba uDavid. esehambile uDavid wabuya uCandice wahlala esitulweni sikaJim wabeka inyawo phezu kwetafula. wathi uCandice kuJim lesi bekuyisinqumo sika-Amanda futhi kumele nesilalele ngoba angaze enze into eserious. wacasuka uJim wasusa inyawo kaCandice etafuleni. uJim wathi kuCandice mina uyawabona kahle ama-true colours ami usebenzisa ingane yami njenge-weapon ngoba ngisho ngathi uyangiblackmaila kodwa wenze sure ukuthi awusebenzisa u-Amanda. uCandice wabuza kuJim ukuthi kanti iphi imali yami nemoto yami. wathi uJim akukho mali akho moto ozoyithola. uCandice watshela uJim ukuthi okay usufike ekugcineni-ke manje uzobona-ke igame engizokudlalisa yona. waphuma wahamba uCandice ngesikhathi etshela uJim ukuthi angayisoli. Bakwethu yekeni lokuthi nithi angi-upload u-part 3 angi-upload u-part 3 ngachaza ngendaba kaCandice. uCandice awusaqhubeki uCandice. lo part 3 wokugcina la ku-YouTube. ngicela umuntu osafuna ukuqhubeka noCandice asho ngimsendela ama-links. ngaze ngashiya ngisho i-email address la umuntu engizom-emailela khona ama-links. Stories of